Yebo, ingane zakwethu, impela sibona laphana-ke uMax Makhanya oduma kakhulu phana-ke kwa-TikTok, njengoba-ke esebe nesibonakaliso esishaqisayo ngomculi kaMaskandi u-Ali Mgube. Bafethu, impela ubesedlulisa-ke wona kumyalezo-ke uphuthumayo kuyena ku-Ali, ukuze akwazi ukuthi-ke azibhekelele ukuzama-ke ukugwema-ke lesimo-ke esingase-ke simvelele nesoshiya-ke abantu-ke bedangabele futhi-ke bebambe-ke ongezansi-ke umlomo. Bafethu, impela phamba sikhuluma kakhulu-ke, sicela uba sinitshele-ke sona-ke lesibonakaliso sika-Max Makhanya esingayi-ke u-Ali umfoka Mgube. Ake nizwele. Ake nuhlabe nulawule, ake nuhlabe nulawule bafowethu, kuyaphuthuma, kuyaphuthuma. Babu Alson Mgube, babu Ali Mgube, kuyaphuthuma. Awusukume ndoda, awusukume, awusukume, awusukume babu Ali Mgube, uxhumane nendlela yokuvikeleka kwakho. Awusukume Ali Mgube, uxhumane nendlela yokuvikeleka kwakho. Kunomuthi onzima kabi ofuna ukukushaya ube nesimo sokunyamalala. Angiyona inyanga, angisona isangoma, angisona isayoni, angibhuli, angihloli, angiprofeti. NguMax Makhanya, into engiyibonayo ngiyayibona. Abantu abangaziyo ke mina ku TikTok bayazi ukuthi angikholelwa kuma kuzinto ekuthiwa wara wara, imimoya, omoya engcwele, oJesu, oSathana, amadlozi. Angikholelwa kulezo zinto lezo. Mina into mangiyibona ngifuna ibe clear kimi, kube yinto etangible, ngibone into. Mina ngifuna umyalezo, mina ngifuna umyalezo, mina angifuni ama mysteries, izinto engingazazi, engingayiboni, uyabona? So Ali Mgube mfowethu, ngibone lento engiyibonile yaba clear futhi yaba namaphimbo akhulumayo aba clear. Kahle kahle umyalezo lo, angazi ukuthi why lo myalezo uze kimi ngikude kanje nawe, kodwa ngiwutholile lo myalezo. Angikutshele Ali Mgube ukuthi sukuma ngokukhulu ukushesha, usukumele ukuvikeleka kwakho. Sukumela ukuvikeleka kwakho ngokukhulu ukushesha, not against izimpi zikaMaskandi, kodwa against isikhohlakalo esithile somuntu osebenza ngemithi, ofuna ukuganga. Kunomuntu ogangayo maduze, kunesimo esokwehlela esibi kakhulu esoshiya iSouth Africa idumele, ifamily yakho ikhala. Angifuni ke ukukhuluma ngijule ngoba ikwi-social media la, kodwa ngiyibonile lento engiyibonileyo. Engikwazi ukukutshela kona njengamanje ukuthi awusukume uzame indlela yokuzivikela mutically. Unga angikhulumi ngendaba yokuthi uyivikele ngezibhamu wara wara, ngoba lento ezokwehlela ayizokwehlela through ibhamu, izokwehlela ngomuthi. So ngicela uzame indlela ke mfowethu ye protection, uziqinise, ngoba lento ezokwenzeka kuwe imbi. Kunenhlanganyelo thizeni ezobihlanganisa amaciko, njengoba nawe uyiciko. Wena angeke ube khona kuleyo nhlanganyelo ngoba lesimo sizobe sesikushayile. Ngale kokuthi mhlampo kungabe ngathi awuqashwanga noma kungabe ngathi awumenywanga kuleso simo ehlangene amaciko kaMaskandi, kodwa wena sizobe sesikushayile lesi simo lesi. Enye yezinto ezokhulunywa lapho kulo nhlanganyelo yamaciko, enye yezinto ezokhulunywa after inhlanganyelo yamaciko kaMaskandi, ukuthi uAli Mgube kwenzekeni kuye. So ngicela mfowethu uyisukumele lento, uzame indlela yokuthi uziprotecta kanjani. Angazi ukuthi wena uyisebenza kanjani impilo yakho, kodwa ngicela usukume phansi, kuyaphuthuma. Yini lento? Umthakathi lento le, ifuna ukuganga ngokukhulu ukushesha, ifuna ukuganga. Umndeni wakho usala ukhungathekile. So sukuma ke baba uAli Mgube, le video ayihlangene nezimpi kaMaskande kodwa imayelana nempilo yakho eprivate. Angikwazanga ke ukuthola ama contacts abantu osondelene nabo noma akho ngenxa yokuthi ngikude kakhulu nawe. So ngicela ukuthi uthathe le video, ngizinquma amakhanda nje, angikhulumi ukujula kwento engiyibonile ezokwenzeka. Angiphinde futhi, mina angiyena umuntu ophupha amaphupho, amaphupho ngawavala ngoba ayaconfuse. Angiyena futhi umuntu okholelwa ekuthiwa ngiyaprofetha nginoNkulunkulu, uNkulunkulu uthi angisebenzi ngaleyo msangano leyo. Angiyena futhi umuntu wamadlozi mina, uyabona, angiyena nje umuntu wedlozi mina, anginadlozi nje, uyabona. Lento engikutshela yona ngikutshela ngoba ibe clear kimi, ngaba ngudlulisa umsangano kube imsangano nje yamaphupho, cha, ngoba ngiyazikwazi ukuhlukanisa amaphupho nemibono, ngiyakwazi ukuhlukanisa amaphupho emsangano nento esile engiyibonayo ukuthi imessage, umyalezo lo. So lento engikutshela yona Mgube, umyalezo mfowethu, awuzame indlela, uqapheleke futhi Mgube ukuthi uhamba bani, ngoba lo muntu ofuna ukuganga Mgube umuntu omaziyo la kwezemithi, umuntu omaziyo lo naye okwazi kahle, umuntu osebenza ngemithi. Lo muntu ofuna ukuganga, ofuna ukukulimaza, umuntu osebenza ngemithi and omaziyo. So ayibe clear ke leyo baba uMgube mfowethu. Uma ngabe le video ifika kuwe anytime, sukuma ngaleso sikhathi, ngoba lento izokwenzeka ngokukhulu ukushesha, izoshiya umndeni wakho udunguzela, ushiye amaciko kaMaskande edunguzela, ikhulunyelwa phansi, ngoba izobe isabisa into ezokwenzeka kuwe. Angisho ukuthi ngenwa umoya wefiye njengamanje, ngithi sukuma phansi uprotecte impilo yakho. Angisho ukuthi ngeno ukwesaba ukuthi kwenza ngithi sukuma njengamanje uvikele impilo yakho, uqinise impilo yakho. Baba uAli Mgube, baba uAlson Mgube osanda kushada athenga nemoto, ngithi sukuma, kunesimo sokunyamalala kwakho esizokwenzeka maduze.